Ezihamba phambili kuleli hora kwinsibande daily update. Bacula amanzi emadolweni abalandeli be-Orlando Pirates emva kokuzwa ukuthi bazobhekana neqembu elishisa bhe ezweni lonke iMamelodi Sundowns. Kuzo zonke izindawo lapho khona okufinyelela khona lolu hlelo, ngiyanibingelela. Igama lami ngingusithembiso ngokandlozi. Sesiphumile isimemezelo se-MTN 8 Finals feature lapho khona ezimnyama ngenkani zizobhekana ngqo namasandawana. Khumbula phela ukuthi iMamelodi Sundowns iyona team ehamba phambili eMzansi ngokuthela induku wonke amaqembu abhekana nayo. Uphinde ukhumbule futhi ukuthi lama team uma ebambene ngesihluthu, amasandawana abelokhu ehlehlisa ngesibhaxo ibhakabhaka kwemidlalo edlule. Lokho kudala abalandeli bebhakabhaka bangena ngamanzi emadolweni. Umdlalo we-first leg uzoba ngomhla ka-1 ku-October 2022, ilegi yesibili ingomhla ka-22 ku-October 2022. Bekuyilezo bengikuphathele zona kuleli hora. Ngicela ukhomente uveze umbono wakho mayelana nalomdlalo omkhulu kangaka, ucindezele usubscribe ukuze uzothola umyalezo uma ngifaka enye yamavidiyo.